just analyzing, ladies and gentlemen. I was just analyzing a thorough analyst that I've just made, looking at the history of Thabo Bester. Lo pastor lona owadlungula abantu abaningi, wabulala abantu abaningi, waboshwa ngo-2012, kwetshwa, wahlala ejele, kunalokho waphila kangcono njengoba kade ngaphandle. How many Thabo Bester that are out there in prison? How many Thabo Bester that are inmates and doing more than what we just know about Thabo Bester? That is a security threat to the whole nation. Umndeni yabantu la bahlukunyezwa uThabo Bester ithini njengoba kade vele chachaza ngaphandle nje. Lapho ngikhuluma bakwethu abangakasazi istory, ngikhuluma ke ngomfana omncane ongqondo ohlala phela abasazozala, ngicabanga ukuthi eSouth Africa ungowesithathu. Futhi mhlawumbe uyabedlula laba abanye, mhlawumbe umuntu angasanga ngamdluli uShawuke. Khona inkunzi lapho uShawuke yayibamba imoto zemali, isigebengu uShawuke, cabani nabo sesalimala sesashona. Inkunzi Malanga lapho yayikwazi uqasha ngisho consulting company, kube sengathi kule consulting company endaweni thizeni kanti bafuna ukubamba imoto yemali ngendlela ehlaniphe ngayo. Bazomkhumbula abanye abantu ukuthiwa Ukhala Shawuke. Wayingozi ngendlela esimanga. Ehlakaniphile ngena manje ejele ephuma manje kuboshwa omunye umuntu athiwa kuboshwa yena. Khwela imanga nje. Kuzoba ananasiya mathi waphuma ngembobo yamasimba lapha lo wathiwa wayibhexa wangena ngepipe lamasimba waphuma ngalo waphumela ngaphandle wakhela imanga lokuthiwa Ananias Mathe. And is one of the famous prisoners that we have ever had in this country, and he's from Mozambique by origin. And Lokujana Uchauke, he was from Limpopo. And then njengamanje we got Thabo Bester okuyena ogile izimanga eSouth Africa kanye noDokotela uNandi Nandipha Makudumela. Lapho uthola ukuthi khona lapha kuma kuchazwa ngalabo abantu udokotela wangampela futhi professional futhi osebenzile as a doctor. Ngifuna ubuke mbukele lapho ngasekhaya ukuthi lento ethiwa ukwaneliseka into ehamba ifikephi, lento ekuthiwa indlala ehamba ifikephi, lento ethiwa unembeza ehamba ifikephi. Into eyenzekileke lapha ka lo Thabo Bester lona ke uphile kangcono kakhulu esejele, waphinde wasungula ikhampani, wazeza njengomuntu ohlala emazweni asako America one media company edinga ama investors, waze waselebrate ngisho ibirthday yakhe esejele, wavela esejele evela ngegama lomunye umuntu, kwacelebratewa ama investors afaka yonke inhlobo yemali multi-millionaire esejele. Ngikhumbula lapha ngumuntu wayebizwa kuthiwa ke i-Facebook rapist. How many of them are out there? Umbuzo umile bangaki oThabo Bester abasemajele njengamanje who are enjoying life to the fullest, who don't care, who abangenalizwelo lokuthi baboshiwe? Ngabe isigwebo sentambo ngoba uThabo Bester njengamacala awenzayo wathola isigwebo sentambo. Ngabe namhlanje lezi inkinga esibhekene nazo ngazikho. And then he's also exposing the security threat in the whole South Africa. Ayibheke ecele mfowethu, hayi angikuzondi, uyazi nawe nguzondi. Hayi kodwa mfowethu hayi akusebenzeki kahle mfowethu, angazi noma iphathi lakho noma yini. Ngibonile ukuthi uyothandaza lapho xhumaxhuma xa uqala ngisho iculo lesonto. Angazi noma uhambile nje uhambile ningekho niseTanzania nje laphana. Into edala lokho ngizoyisho egcineni ukuthi idalwa yini. Bekicele niyabahlukumeza abasebenzi. Yabona amaphoyisa omgwaqo, amaphoyisa ama-SAPS, abantu abangabavikeli, abantu basemajele, onesi, othisha. All of those people, they are subject to corruption. You know why? They are earning nothing. Yet they are protecting the nation. I once said this, ukuthi there is a timing bomb. Leli bomb leli lifufusayo ngikutshela mina ukuthi disaster eyocisha ifuze ama unrest, eyocisha ifuze o coronavirus, eyocisha ifuze inhlekelele zango 1976, the timing bomb that is coming
to our country if we don't resolve this nonsense of ukuthi abasebenzi bahulumeni behola udoti behola amakinati behola uthuvi imali engekho bekicele ngakunikeza manje ngithi mina kuboni umuntu yo ordinary uhamba uye renke noma udrive ngikunikeze nje 15,000 ngithi now cash ngene emotweni nihambe manje nidlule eMantros nithenge nekuthengayo nifike eGoli nibhuka indawo yokulala nibabili nje uwe nje nomkakho bese ngithi mina ke ngicela ke hambana ngolesihlanu sohlangana ngesonto bese mina ngicela ungiveze ethi usele namalini ungangabuya ngisho ukubuye eGoli ngendlela imali engekho ngayo lo hulumeni okwazi ukuntshontsha yena yedwa azakhohlwe ukuthi imali ivalue yayo isiyehle kangakanani. You don't even have a system to value money ukuthi imali mangabe siluze ivalue to this level, therefore 1,000 rand seliyafana no 100 rand nihlanganisela libe into eyodwa lokho siphathisa amaphepha enqwaba la shit man. So that you can tap out to another value of money. Yabona. Now you have over delayed things and you can't even propose those things because you are busy fighting amongst yourselves. Futhi abekade abakhona 500 ohlangene nje. Abe into abendala. Isi late njengamanje sidinga u1000 ozorepresent u100 rand. Ube iphepha nje lilodwa so that people can see ukuthi the value of money have dropped dismally. Therefore, we need more systems to make sure that we are able to make more money. Oh, jele laba bathatha imali zoThabo Bester ngqondo clever laba abandlulayo ngokuhlakanipha into enjekalayo yini na yikho lokho ukuthi nina nifocus eintweni ezizikinga kumanje ngamani mahlakahlaka nje niseyinkingeni anizazi noma niyaphambili noma nemumva noma kuyalunga noma akulungi. You are more concerned about your political careers more than being concerned about the country and all of us. At the same time, the security of this country has been tested. Kwabonakala ukuthi sigade uNkulunkulu during the unrest, during the lockdown. Kwabonakala sigade uNkulunkulu. Nasuka lapho nenza iphutha nathatha amasosha idingo singekho nawathatha nawabeka kuma toll gate nawathatha la gijima emphakathini nithi ndiclare ama disaster nenze tahola amasarali angcono ngoba niziphuphu nina qilibene sibazi bonke sehlakaniphile kade ngitshela njalo lezi phukuphuku lezi. Nasuka lapho emveni kwalokho amasosha ahlelwa isithunzi so wabona ekhwexela amabhlukwe nemikhabe emide ewuphondo ekhwexela edla amapha ayiacha no Coca-Cola. Amasosha, the highest ranking people that we should be most respected in this country, they were exposed that they are so weak and we may not fear them one day. And amaphoyisa, they are doing a wonderful job, but they are not enough. They are not earning enough. They don't have money. They don't have nothing. That is totally wrong. We love our country. We love ourselves. We love our life. We don't need this. We don't need any more conflict. Can you please avoid the conflict? Amaphoyisa namasosha amaphonesi abantu abenze essential abanalo ilungelo lokuteleka. Amaphoyisa wanalo ilungelo lokuteleka kodwa atholakala seyidubulile, atholakala seyikhungile ngenxa yekweletu, abakwazi kuganwa, abakwazi kwenza lutho, abanamali, bahola amakinati. Imali nengaka nokwazi ngisho kuyintshontsha nehlulwa yini ukuthi nje minimum yephoyisa 25,000. 25,000. Oh nurse banokolo uthuva usuku nosuku lapha lehlobo zenu. Kodwa nina you can't do that. I'm so concerned. Oh Tisha, they are the foundation of the future. Oh Tisha baneyinduna bonke basole ngisho imali ye makeup bane stress, bane pressure amongst themselves. They can't buy a luxury house, they can't buy a luxury car, they can't do anything, but they are forced to work and they have more time. They are not even allowed to have a side hustle as a result of rules and regulation of governance. So what do you call that? What do you call that? It's nonsense. You are failing us. You are failing the country. Therefore, we need to take it. Hambani lando Thabo Bester. Kube uye ngempela. Hambani lande uNamdipha Mandundubele. Udokotela Nambitha Mandundubele. Kabefe nje.
Kabefe Shambe, you must protect this couple with your whole life so that it reaches the time where they tell the truth to the whole entire South Africa who was behind all this nonsense. Because akwazi ukuthi khona isiboshwa sikehla esingeqaka lula kanje yana in the highest ranking protectional services in the country as a result of ukuthi kunabantu abahlangene nabo abayizikhulu zamajele, abahlangene nabo abawongqongqoshe, abahlangene nabo abawosopolitiki. All those people must be exposed and must be exposed by them. Izohlulwa izwe liphuka kangaka elimjondo lama-toilet avuzayo odala salama oTanzania izwe liphuka ngalolu hlobo kodwa lihlulwa ilona ukuthi likwazi ukubamba igebengu enzima kangaka. Nina niphilela ama talk shows nje. Bheka icele nje into enaziyo nje nina nalensushela lomfana omncane lokwalena lokho ukuphetha amajele. You are nothing my boy, you are nothing my boy. I'm telling you now. Lokuthu Ronald Lamula, you are nothing. Wawuphaphela ukuthi uyokhuluma ngaphandle lapha kuba usho uzuma laphana ujawu uyokhuluma khona uzama political gaining nokuthi you are scoring for the points so that the president must not remove you. The president is supposed to remove you long time ago. You are doing nothing there. You are sitting and babysitting all the criminals that are within the correctional services. Bastard. Ninifly mahala and fly ludot niyale phezulu emveni kwalokho again buyani nabo bephila labantu. We don't want crime in this country. As a president of the Bhinqa Nation, I'm telling you, we want Thabo back in prison. We want Nandipa in prison. All of the criminals must remain in jail. Not this nonsense that you're doing. You are failing our country. How can we get investors in a globe where we have no proper security in this country, where we have no sustainability in this country, regarding the security forces, regarding the essential services? Government people are earning peanuts as a result of your nonsense, while all of you, Ninama Plaza nonke, Magnesiwa, Lendektiwa, lifestyle audit. Ubani ongaphumelela kini oyedwa nje kuholwa malini lapha ekhulwini kahulumeni njoba nonke ninamaplaza. Ngithi ke mina mabhinqa, ngithi mina Ningizimu Afrika, ngithi abantu bakobaba fana nilazi leqiniso, lazini ngempela futhi into esiyifela kusasa leyo. Timing bomb. Government workers, they are earning nothing, all of them. Kufuna uqama ngengane zabantu uNkulunkulu wami. Ngisho kusebenza ko supply chain ukuthi abantu bana gcina sekwenza into esangene eshembe. No, we are becoming a corrupt state because corruption is authorized by government. Ungaholi lutho wena usele ngisho imali umsebenzini u20 rand okugibela etaxini qhamuka umuntu athi uzokunikeza 1000 unganqaba. Kanza kwethu, we must be honest and be truthful to ourselves. The time for change has come and the change is now.